Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zasimke yini uthando nesimple updates nangu baba umsele efake isithombe sika baby singabakho uthi ke nangu lo osene look entsha lo mndeni uyamdinga. Hayi comment section guys siyabuya angizile kodwa comment section zowenza part 2 because the comment section ile ndawo engifuna ukuthi ngikhulume kakhulu ngoba mina ngiyathanda ukukhuluma kodwa manje sithi nayi ingane nangu baby singabakhe owaze wamuhla umfana usegundile new look ushaye phansi inwele wagunda. Nginilethela ke ubaby singabakho because lesi sithombe sa baby singabakho isizathu sokuthi sizoba no part 2 wevideo. Yebo. Kodwa manje sincoma nangumzukulu uwaze wamuhle futhi uma wakhe ngathi ngake kucabanga ukuthi enze le ndaba yamabhizinisi enziwa ku social media impahla zeingane nokunye okama brands okuhambisana neingane ngoba ipage lakhe li-active engicabanga ukuthi useyakwenza already. Wakhula ke umfana ushaye phansi inwele kodwa ke mawuzofika uthi hawu le video le ayithi shu lindela upart 2. Upart 2 uthi uzothi shu. Yezwa part 2 nezinkulumo. Mina ngeinkulumo nginazo. Yeah, ngiyathanda ukukhuluma mase kungifikelile. Nephisi futhi ngiyathanda ukuyikhahlela makudinga ukuthi ngikhahlele. Uchuku nje livele egcwala esifubeni mase ngiyakhuluma. Kodwa kule video ngikunikeza clarity. Le video ngizokukhombisa ingane le ngoba ingane iyisizathu sokuthi sizoba no part 2 we video. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi.